Mashabafana kuthiwa mina nodlame, Mashabafana kuthiwa mina nodlame. Noma benthuka ngiyathula, noma benthuka ngiyathula. Mangibalezile kuthiwa mina nodlame, Mashabafana kuthiwa mina nodlame. Noma benthuka ngiyathula, noma benthuka ngiyathula. Mashabafana kuthiwa mina nodlame, Mashabafana kuthiwa mina nodlame. Noma benthuka ngiyathula, noma benthuka ngiyathula. Babenenenkunzi into engaxoli noma usulele, babenenengwe yomfana into engaxoli noma usuwile, babenenohlanya into engaxoli noma usufile. Phela nenkani, inkani, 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 into yayi. Phela nenkani, inkani, nenkani, inkani, into yayi. Inkani ngakhulela khona, inkani into yayi. Inkani ngakhulela khona, inkani into yayi. Inkani ngakhulela khona, inkani into yayi. Phela nenkani, inkani, nenkani, inkani, inkani into yayi. Amabhuku uvale bafanele abangamambuka. Engimshayile ngisazophinda ngimshaye, phela nginenkani kuzoyihla. Engimshayile ngisazophinda ngimshaye, phela nginenkani kuzoyihla. Lona ngishayile ngisazophinda ngimshaye nami, phela nginenkani kuzobhuti bakho. Lona ngishayile ngisazophinda ngimshaye nami, phela nginenkani kuzobhuti bakho. Engimshayile ngisazophinda ngimshaye, phela nginenkani kuzoyihla. Sebesishaya besuma abafana, bayabaleka uma kumele belwe nathi. Sebesishaya besuma abafana, bayabaleka uma kumele belwe nathi. Sebengishaya benzuma abafana, bayabaleka uma kumele belwe nami. Sebengishaya benzuma we, bayabaleka uma kumele belwe nami. Sebesishaya besuma, bayabaleka uma bebhekene nathi. Engimshayile ngisazophinda ngimshaye, phela ngenkani kuzobhuti bakho. Nkosi yabasha xoba lezinja, xoba lezinja. Nkosi yabasha shaya lemdlwane, shaya lemdlwane. Nkosi yabasha xoba lezinja, xoba lezinja. Nkosi yabasha shaya lemdlwane, shaya lemdlwane. Nkosi yabasha xoba lezinja, xoba lezinja. Nkosi yabasha shaya lemdlwane, shaya lemdlwane. Nkosi yabasha xoba lezinja, xoba lezinja. Sebengishaya benzuma abafana, bayabaleka uma kumele belwe nami. Lona ngishayile ngisazophinda ngimshaye nami, phela ngenkani kuzoyihla. Thina sazigxoba lezi zinja, thina sabashaya labafana. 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 zinja. Thina sazixola lezi zinja. Thina sabashaya labafana. Balansisa, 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 balansisa. Nayi i-question sehlula ntangoza nkosi abazobhalansisa kathi labafana bancwadile. Ngithi yimi njalo wethi lo mfana uphethe odala abaningi intombi yakhe ngiyalwa ngiyalwa ngisho nomfazi kalona nomnandatho nayo uyabalwa. Hayi inkulu phela inhliziyo yami yakho intombi uzoyishela kanjani. Ngidobhaza intombi yakho ngenqombolo yami mfana mwathola ukuthi iseviwe efoni yakho hawu lokuthini uvala kwaxeka amabhuluku ovala eyishimaneni. Awu siba madoda awuthi ngike ngigiye kanje. Satshelwa yimi njalo wethu inkosi yabasha ngoshoshelwa zashameni ishinge elishelashane elishimani kwashakadula umashamplani kwashikila amatshitshi wonke adashiya. Ngithi yimi njalo wethu sawubona sawubona ntombi yangyalelo isisoka sami engabe ngangiyisishimane wawuzongiqhuma kanjani. Yilo mfana obona izintombi zendawo zonke zamamanteka zamgqophela iy'cephe zamvezela emathanga ziyitshela ukuthi uyahalela umfana wamafohlozi. Siyalahla umlenze intombi engayiphethe kahle ngase ngithi mina zitikeni bafana bami sengiyedla kanjalo mina mfoka amafohloza ngedla okunomsoco phela ezingakithi ziyiphethe kahle. Ngithi ngigijima ngagijima ngafika ekhweni lami ngafika senginge ngimanzi te kwafika kwajabula iy'nsika zonke ney'ntokazi zakhona kube kwajabula izinja zakhona zathi hayi cha ngeke simlume phela usibali phela lona. Ubuhle bentombi yangakini abuzange sangisebenzelayo ngoba ngasuka ngabona amahlazo kayo. Satshela yimi umahlala enkantolo imini lo usuke ethetha amacala bethu kuleli insizwa ngase ngilandela ngathi cha ngibulanga ngisizwa ngambulela amambubu ube weziziseke ngabe zizongishaya nginamandla. Ngithi kuye kwakhala umantshi nojaji bonke basho ngazibini bathi hamba mfana usiyogwetshwa mazibini. Yilo mfana ozace ngokwenyama kodwa okhuluphele ngokomqondo ngisho nangengoma yakhe ikubona nje kunjena. NguDix wadida amadoda edibene ke lasethepheni kwadiyazela amadixo didwa yikutititi. Ngithi nzala khona ipila kithi ezweni elingalantaba emathula ngokuyithulela phansi kwamagwazala isigodla ngiqathwe khona mngani wami. Ngithi umzulu wasebhuku phela mina mawuthanda ngasho kanjena kimi uthi. Isiphole siqhamuka sigolozela waqhaqhazela amaqhikiza waqhamuka umqhele esibhaqeni salelo qhikiza eliyiqhinya aqoleka amaqhili kade kwaseqhila abantu. Ngithi ndithendele mina la imhlophe balithela ngodaka bethi bayalingcwelisa bengazi balifaka amabala amahle zelithandwa yizolo ngeke manje. Kuseyimi njalo wethu isikhwehle sakhala ekuseni entathakusa kaphuma izakhamizi zonke lomhlambi wezinja bethi bayazingela bathi uma befika basidinga bangasitholi. Yimi njalo wethu lo mfana odle ngokukhalipha njengoSolomon uqhulo wasebhayibhelini. Ukhutshukhutshu ukuhamba kwesitimela sijahile bafana bami sambise khonapho. Ngithi uvuka uvuka impahla yami yami nawo uzogqoka nawe uyakufanele ungakusabanaki labo nondaba ngoba vele behlezi bekhuluma nje. Hawu uthi ngike ngenze kanje bafana bami. Awu kodwa nkosi yabashashayo mfowethu. Into zami bafana ngizoguqa lapha phambi kwami phela nithole iy'busiso. Nithini? Ndabezitha. Ngithi sanibonane. Imbi nation isizwe esikhulu samageja ngoma. Hawu ngiqale ngobani wathi ngiqale ngesithupha. Eyi wena ozala. Jwayela abantu kabi ke wena. Hawu awungitshele-ke mngani wami phela wena sesizwana nje wawungifonele nje ungitshele. Uthi hayi phela futhi awungibhalansise lapha awungitsheleke mngani wami kwasuka kwathini ngoba phela wena wawungathi nje uza kahle nje. Wawuyekelani lo shuni wakho lapha? Wawuyekelani lo shuni wakho lapha? Kade sisubhizi ngapha. Kuthiwa hayi mina ngiyokwakha ekhaya, ngiyokwakha ekhaya. Imali yonke yaye ekhaya ngila mali yokuya estudio. Ulabanga ayikho imali yokurekhoda. Ngithi zange ngitshele mfana wami ngakhuza ngaleli omega la kwagijima ngalo mfana wami bathi wabonakala emarenki nje oligqokile. Ngithe uma ngiqhamuka mfana bathi wabale kwazephula lalahlekho kwabonakala usuphosta lapha kwa-Facebook ukuthi hayi ongabe libonile ongabe libonile ngizomnika khona ongabe libonile khona uzokuthola yeyi wena. Ngithi vuka ungene amashophu lapho udinga impahla kanti ulaleleni. Zisho kuwe njalo wena uqala umjolo usumkhulu ngoba wena kancane kancane uma ujola nje uyaphosta. Kancane kancane uma ujola nje uyaphosta. Uphi phela lo muzi ngoba wena ngendlela uthanda ngakhona ukuphosta. Ngabe wawuphosta phela ngabe sawubona. Ngabe sawubona. Hawu suka madoda. Zisho kuwe njalo amahamba mpunumuntu enkundleni zokuxhumana maqeda utrende ngamanyala. Awuthi ngithule ke ngoba lezo ayidingi mina ke phela hawu suka madoda phela. Hawu kodwa nkosi yabashashayo mfowethu. Into zami bafana ngizoguqa lapha phambi kwami phela nithole iy'busiso. Nithini? Ndabezitha. Kwazudle nkosi yabasha ngathi usulwa wedwa ke manje. Hawu kodwa nkosi yabashashaya mfowethu. Hawu nangu omunye umuntu omdala. Omdala kangaka pho. Hawu ngithi ngiyembuze ke kuwe nje ayikho nje enye nje ngizobuza ukuthi hawu so uthini futhi ngoba phela wena uma ufika estudio uthi uyocula uvele ukhonye nje ngeke mbongolo. Uvele ukhonye nje mbongolo. Ah waqala wathi nje ngayithulela. Hey muntu hawu ngathi hayibo. Hey aniwa. Hawu suka madoda awuthi ngithule lapho ngoba vele kuzogcina sokuthiwa umuntu omdala kashaya kuzogcina sengivulela icala nasemazulwini. Ngithi cula bhuti cula bhuti hawu malume malume hawu waze wasiyangisa malume sizwe. Awucule phela ngizwe nje ibenye nawe nje ukucule nje. Ngizwa kuthiwa wagijima wagijima wafika waphuthuma lo mfana wathi hhayi akungilekelele akungilekelele ngane yakwethu akungilekelele ngane yakwethu manje kulekelela amambuka wodwa. Bathi. Kuthiwa uhleke usazozala, hayi ngiyahleka ke mina, akunje. Ndabezitha. Wazudle nkosi yabasha, ngathi usulwa wedwa ke manje. Hawu, kodwa nkosi yabasha uyashaya mfowethu. Hawu, nayi imihlolo yami, nayi imihlolo yami, nayi imihlolo yami. Sabona, sabona, phimbi lasekhezo sijika izibiza wathunga ngasenquthu. Hawu, bathi ubani kathi? Bathi umfana wentambo. Hawu, kathi nasebuhlaleni sokunentambo webhuti. Hayi, bengiyibuzela nje, ngithi ngicela ukubuza mfana wami ukuthi ngangikwenzeni wangigibela ngey'nhlamba kangaka mfana wami. Hawu, kancane kancane nje inkosi yabasha, kancane kancane nje inkosi yabasha. Awusatshintshi ngani ukuthi hayi, inkosi yabasha iqhawe lami, ngoba ngiyabona phela ukuthi ubuqhawe uyabubona lapha kimi. Hawu, suka madoda, ngithi nathula nani phakathi, nizwe umfana engigibela nganhlamba, kodwa masokushaya zami induku senibuya ningibambe. Nawe nduna ulamula kanjani? Lamula makushaya mina. Hawu, akuwena yini lo okhuluma la? Uthi usabheke na unkosi yabasha lo waseBotswana, lokhu uqaphisa izibunu lako, wathi izibunu lezi zijova abantu besimame, ukuthi uyaqala ulala nge-side eliyi-one, ulale nge-side eliyi-one. Ngithi ngithumela umlayezo kundunankulu yasekhezi ukuthi makambambele lo hlanga langakhe, bangikhuzele yona leyo kukuhlala phezu kwegama lami, ngoba phela mina ngisiyo nosomahlaya. Ngithi phela ngumculi mina, ngizodlala iziginci ngijabulisa abantu. Iteke elikhulu size 11, ngiyakutshela mfokazana, nami ngiyakulungela umahlekwa ngontanga yakhe bethi azimlingane izikhindi, kodwa kungasenami siyomgqokela unini mabhalule. Ngithi bhabha yilo Big Nation yasekhezi. Hayi futhi nina. Ndabezitha. Kwazudle nkosi yabasha, ngathi usulwa wedwa ke manje. Hawu, kodwa nkosi yabasha uyashaya mfowethu. Ngithola umlayezo ovela kuthi emabuzo ucaptain ama-90s, ethi mfana nganginikile isitulo, ngathi hlala lapho ungabusanyakaza kanti unyakazeleni. Akhuza wababaza u-advocate Walt Isindamanzi, wathi hayi mfana, udinwe yini kangaka? Akhuza ababaza uSimisa umfaka Chabango, akhuza ababaza uSibusiso umfaka Ziba, akhuza ababaza u-Ayibonga umfaka Guma, akhuza ababaza u-Ishmael umfaka Golide, akhuza ababaza uClement umfaka Khuphe le elekhalisi. Ngithi usalokhu ehleli njalo eqinisweni uprincipal Dlamini phansi le eSwazini, bathi unkosana yena abamazi kangcono. Umshana umfaka Mpofelo wakho luyivumile nawo umfana wamahlaya kancane, athi hey. Umabhiji umfaka Nkomo, Innocent intombi yakamakhabani phansi le eSwazini. Alonokiya mfana ka-DJ Costa phansi le eMbambanyika. Uthini usamankosi onkabende phansi le eSanzukwi? Ngithi kujabula iy'ntombi zonke ekuhamba nenkosi yabasha, zasho ngazilinye zathi ululu umfana wakwamagwaza adla ingoma engako uyithatha pha, kodwa nkosi yabasha uyashaya mfowethu. Ngithi kujabula uLorraine Ngobe phansi le eBlumtree, udadewethu uNompilo Ndlovu eBulawayo, uSandra Ndlovu, uSiphiwo Ndlovu, unkazana kayise Ndlovu le, uLinsi Ziba phansi le eSigodi. Ngithi kujabula ugubula othando Nyoni phansi le eMajiji, uSambulo Ngwenya phansi le eMduzi, uNomondi Moyo ekhezi. Ngithi kujabula i-Happiness Dawu phansi le eJali. Hawu, suka madoda, ngithi ngibonele ke ngiqekuza kancane usobalabanyana lapha ukuthi uzuke umnandi bengoma. Awuze nje ngijajabula ushotput kazwelonke wajabula. Ngithi heyi, ngasembona ukuthi heyi, bayathokoza abaphansi, thokoza dlozi. Ngithi bayajabula bonke abantu uma ngabezwa le ngoma, bathi hayi mfana, iyabadibhaza ngashana. Ngithi sekuyajabula lonke ibandla, bajabula lonke ibandla. Uthi ngike ngitshele ukuthi ngisingi ngayo ngiphethe. Angithi phela esiginqini sayibambele emathupha abafana bami, ngithi angishayela phela mina ngiyona itekisi. Ngithi kubhesigidi akuseyimi njalo ngqo ngiyifikele emathupha. Hayi, keyboard ithi angike ngithumele phela, ngathatha i-DJ Cost umfo wami ngidonsa phansi le eBruna Jozi. Hawu, suka madoda, ngithi ngikhuluma lezi ndaba nje mngani wami, ngihleli Emakhosini Records, ngithe ngicashasha ngihleli no-DJ Cost, uyathinta kancane nje lapha ey'nkinoveni. Ngithi zingako-ke lezi ade ngiphathele zona lo nyaka mngani wami, suyangihlangabeza futhi ngokuzayo ngizobuya futhi ngiphathele futhi ezinye ezintsha futhi. Ngithi andlula kanjalo-ke mina mfo amafohloza, ngashiya ishimano yikhalo, ngayivika induku. Asante Charlotte Bobo. Thina sazigcwala lezi zinja, thina sabashaya abafana, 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 thina sazigcwala lezi zinja, thina sabashaya abafana.